Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye. Akekho futhi onjengaye. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Ngeke ngayichaza leyo nto ukuthi uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, usipho isikhathi sokuthi sikwazi ukuhlangana namhlanje sixoxe ngezindaba zakhe ezimnandi. Ngiyacela ukuthi ngithandaze bese siya ezweni lenkosi. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onesihawu, uNkulunkulu wethu onothando, siyabonga ukuthi nathi sibalwe kulabo obathandile, kulabo bakhethile, wabadalela inkazimulo yakho. Kukumuntu-ke ukuthi aziyekele ukuyongena ezulwini uma edlula kulomhlaba, ngoba iqiniso limile lithi sonke siyadlula la, asakhile. Kodwa kuzwa ngokuthi umuntu besebenzela kuphi sekulomhlaba. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu khazimulisa igama lakho. Philisa abagulayo njengamanje, uyabazi abezwa ubuhlungu emzimbeni yabo ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Phezu kwale mzimba ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga sebephilile. Yiba nathi ngomoya wakho ingcwele kuyo lenkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele kakhulu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane. Ngiyacela-ke sifunde izwi lenkosi esilitholayo, intshumayelo yasentabeni. Uma uyilalelisisa bese uyayenza uMathewu chapter 5, chapter 6 no-chapter 7, uyongena ugijima ezulwini, ngoba lezi zahluko zashunyayelwa inkosi uJesu uqobo lwakhe. Ngakho-ke yenza sure ukuthi uyalizwa lelizwi, uyalenza. Mathewu chapter 5, 6 and 7. Sikuvesi 9-ke ka-chapter 5 othi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Sasesidlulela-ke laphaya kuHezekeli chapter 22 verse 30 othi, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Angimfumananga. Kwenzeka kanjani uNkulunkulu angamfumani umuntu ozoma esikhaleni ukhona wena? Kwenzeka kanjani ngempela? Ngiyajabula uma ngibona abanye basebenza le ntshumayelo, abanye beyilalela beyenza ngendlela aba-innovative ngayo. Kuyangijabulisa. Ngiyezwa kuthiwa ku-TikTok ngikhona. Ku-TikTok ngasusa isivunguvungu, kubangwa indaba yokuvuma nokungavumi izono. Ngiyambonga mina uNkulunkulu ngabantwana bakhe. Kwangathi angababusisa bangene ezulwini. Laba sebengifake ku-TikTok, abangifaka ko-Facebook babo. uNkulunkulu uzokubusisa, umqhele wakhe ezulwini. Ngeke sishumayele sonke. Kodwa uma uyinqola ethatha izwi likaNkulunkulu ilise lapho kufanele liye khona, uNkulunkulu uzokubusisa. Uma wena ungumuntu oletha abantu ukuba bangaduki, uJakobe chapter 5 verse 19 and 20 uzosebenza phezu kwakho. Kusibekelwe inqwaba yezono zakho, usindise umphefumulo wakho. Letha abantu nanoma ngayiphi indlela. Ngiyayithanda le post eyenziwe umntwana kaNkulunkulu semusha, le akayenzile wayithumela kukwena ukuthi uyithathe uyifake uyitholele na umqhele. Owakhe mkhulu ngoba uyisusile, wayenza ilalela umoya ongcwele. Wena-ke ithathe uyidlulise. Uzobusiswa. Uzobusiswa. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ngendlela emangalisayo. Ukube ngiyazenzela, ngabe siyayeka ukunikeza abantu amalinki.
ngoba umuntu ongene ngelinki uwumsebenzi esethi uyabhukha esefuna lokho anginalo igama lakhe angimazi ukuthi ubani wangena ngelinki. Ngishilo ukuthi bekuyoba kuhle uma umuntu uzomnika ilinki mhlawumbe ungithumelele amagama akhe bese uyasho ukuthi umnika ilinki, ngoba enye into abantu bangena emagruphini amabili ngenxa yale linki. Uyamletha umuntu ngapha kanti umnika ilinki, noma yena azi-introduce ngapha kanti usengene ngelinki. So ilinki isebenza egruphini ethize. So uma-ke yena ethola ilinki ka-group 5 kanti mina akangitsheli usezozi-introduce ngimfake kwa-group 6, usengena emagruphini amabili. So-ke bekuyoba kuhle ukuthi abantu enibanikeza ilinki nuthi uma umthumela kimi ungitshela ukuthi umnika ilinki yayiphi igroup, khona ngizothi uma ngibhala izinto zakhe athi uma isengenela ngelinki zihlangane bese banegama lakhe kuxhumane ngoba ngizobe sengimsavile ngapha. Angazi noma ngizwakala, kodwa-ke angizoyiphinda kaningi ngoba uma uyilalela ungayizwisisi uzophinda futhi uyifake. Kodwa kunabantu abangena emagruphini amabili ngenxa yelinki. So-ke uma kungenzeka ngiyafisa ukuthi amagama nakho konke kufinyelele kumina nendawo ukuthi uhlalaphi. Noma ama ukuthi uzenzela yena azenzele njengale poster esifakile entathakusa izisholo kona lokho ukuthi wena uma ufuna ukuvuma izono ngena kule namba, uma ufuna ukuxoxa ngena kule namba, unenkinga ethize inansi inamba. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyajabula uma nonke niparticipate, nonke nithatha inxexheba, nonke kube lona loyo abamba iqhaza lakhe ekwakhiweni kwekhaya lezwi, ngoba kusilona elikaNsibande elethu sonke, kodwa umbono ungokaNkulunkulu, umbono wenkosi yethu uJesu Kristu, umbono kaMoya oNgcwele, ibona bathi angenze igroup. So wena okwakho yenza sure ukuthi igroup yaphambili, ungabe umdilizi wayo. Hayike uthi uNkulunkulu ngafuna kube umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Hhayi akamfumananga bazalwane. Hayi ake siqhubeke nenkonzo yethu yayizolo. BesikuHezekiel chapter 13 uverse 1 sikhuluma ngabaprofeti bamanga. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, lifika kubani? KuHezekeli indodana umuntu, profetha ngabaprofeti bakwa-Israyeli abaprofethayo, uthi kwabaprofetha okwenhliziyo yabo, zwanini izwi likaJehova, isho kanje inkosi uJehova ithi, wo kubaprofetha abayiziwula abalandela umoya wabo nabangakubonanga. Umprofeti oyisiwula oqamba amanga ukhuluma into engekho, athi umoya ongcwele uthe engazange asho, athi uNkulunkulu uthi engazange asho, athi inkosi uJesu ithe ingazange isho. Athatha ukulunga kwakhe akwenze okukaNkulunkulu. Bazalwane, asihlakanipheni njengezinyoka, washo njalo uJesu, sibe mnene njengamajuba. Sibheke uverse 4 wakhe uHezekeli 13. O Israyeli, abaprofeti bakho banjengezimpungushe ezindaweni ezichithekileyo. Banjengezimpungushe. Yenzani impungushe? Abaprofeti bakho Israyeli. Verse 5. Aninyukelanga ezikhaleni, anibiyelanga nokubiyela indlu yakwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Ngathi sithinta ivesi elikhuluma ngokuma esikhaleni. Uthi uNkulunkulu anenyukelanga ezikhaleni, anibiyelanga nokubiyela indlu yakwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Ngena esikhaleni mntakababa. uNkulunkulu kufuna esikhaleni. uNkulunkulu ufuna ume ubiyele indlu yakwa-Israyeli. Khumbula, sisentabeni yendlu kaJehova obonelelayo. So-ke uma sisentabeni ibiyele lendlu. Uma sisentabeni yime esikhaleni salentaba ukuze uyibiyele lendlu.
aninyukelanga ezikhaleni, anibiyelanga nokubiyela indlu kwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Ngiyabadabukela abantu, ngiyabadabukela abamelene nendlu kaJehova, abamelene nentaba yendlu kaJehova. Ngiyabadabukela abantu abakhonze ibhodo eliconsayo, abantu abafuna imali, abantu abasenga imali kubona ngosuku lokugcina. Ngiyabadabukela. Bekuyokusiza kuyisolo uphenduke, ungayenzi inyama ibe ingalo yakho. Sho njalo izwi lenkosi, Jeremiah 17 verse 5 and 6. Qale kusiya umuntu owenza inyama ibe ingalo yakhe. Qale kusiya umuntu owenza omunye umuntu ukuze athole izinto, oyuza omunye umuntu ukuze athole imali, ayuze omunye umuntu ukuze azicebise, amyuze omunye asebenzise umzimba wakhe ukuze athole imali. Kulabo bantu ngiyabadabukela, ngiyabadabukela. Abanye basebenzisa amazwi angamawongowongo, izethembiso ezingekho, ngoba befuna imali, befuna ukuphila. Kuthi makuqhamuka imali kwenye indawo balaxaze phansi laba ngenxa yemali abayithole khona. Ngifuna ukukukhumbuza ukuthi le mali kaJehova, le mali kaNkulunkulu. Qaphela, aninyukelanga ezikhaleni, anibiyelanga nokubiyela indlu yakwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Verse 6. Babonile okuyize nokubhula kwamanga abathi, kusho uJehova, kepha uJehova kabathumanga, kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo. Ngeke aliqinise izwi lakho uNkulunkulu, noma ngabe liyiqiniso, ngoba akakuthumanga. Ngeke aliqinise izwi lakho. Angazi-ke noma niyangizwa noma senisele bafowethu. Kungenzeka uthathe iBhayibheli, izwi likaNkulunkulu, ushumayele futhi eziyikho. Umbuzo uthi uthunyiwe yini, ngoba uthi akakuthumanga. So mayingakuthumanga-ke konke okwenza kuyize. Uzithume wena, wafuna ukugcina usufanelekile ngoba uzithume wena. uNkulunkulu akanjalo, ngoba wazi ikusasa lakho, wazi inhliziyo yakho. Akabafuni abantu abazithumayo. Uyena okwazi ukuthuma umuntu, mayesemthumile kuye yena la efuna khona. Uthi babonile okuyize nokubhula kwamanga abathi, kusho uJehova, kepha uJehova kabathumanga, kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo. Yazi uhlala ethembeni lomoya ukuthi uNkulunkulu uzoqinisa izwi lakho ngoba ukhuluma iqiniso, kanti akazange akuthume. Tshela abantu ukuthi abahlukane nezono, abaphuma eGibhithe baqonde eKhenani, okumlayezo vele uNkulunkulu awufunayo, uthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Kodwa uma ungathunyiwe akusebenzi lokho. The big question is, uthunyiwe yini ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu? Uthunyiwe yini uNkulunkulu ukuthi uzodumisa endlini yakhe? Uthunyiwe yini uNkulunkulu ukuthi ume epulpiti ushumayeze abantu? Uthunyiwe yini uNkulunkulu ukuthi ukhulekele abantu? Ukusinda kwabo kwenzeka ngenxa yokuthi uphatha igama lakhe, kodwa hayi ngoba uthunyiwe. Abakwazi phela ukungasindi anophatha igama lakhe. Lokho akusho ukuthi uthunyiwe, uzithume wena. Ngakho kuyizeleze. Ngiyakholwa seniyangizwa manje. So bekuyosiza bafowethu ukuhlala kuNkulunkulu, singasuki kuye. Noma umoya wombusi uzivukela, singayishiyi indawo yethu. Kungakho uJehova efuna umuntu wokubiya ukuba azokuma. Ungeza nobuphostoli bakho, ungeza nobuprofeti bakho, ungeza nobuvangeli bakho, ungeza nobufundisi bakho, ungeza nebandla lakho, ungeza nokuphulukisa kwakho, ungeza nokuba umdumisi kwakho, ungeza nokuba inxusa, intercessor kwakho, ungeza nezilimi zakho,
kodwa uzofike ume esikhaleni phambi kaNkulunkulu. Isinqumo sokuthi uzokwenzani emzimbeni kaKristu sizothathwa okufunile. Ilokufunile uyena uzothatha isinqumo. Fika wena netrade yakho, angazi noma uzweleni. Fika nobupostoli bakho, ungeza nobuprofeti bakho, ungeza nobuvangeli bakho, ungeza nobufundisi bakho, ungeza nebandla lakho, ungeza nokuphulukisa kwakho, ungeza nokuba umdumisi kwakho, ungeza futhi nokuba inxusa, intercessor, ungeza nezilimi zakho, kodwa uzofike ume esikhaleni phambi kaNkulunkulu. Isinqumo sokuthi uzokwenzana emzimbeni kaKristu sizothathwa yilo okufunile, yilo okubizile, hayi wena futhi hayi ubaba uNsibande. Uthi-ke uverse 5, aninyukelanga ezikhaleni futhi anibiyelanga indlu yakwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Anizange nikwenze lokho. Yindaba ninganyukeli, yindaba nihambele kude kwelanga lasebusika. Lweza usuku oluvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi luzobashisa lungabashiyeli impande nagatsha. Athi umprofeti uMalaki, kodwa kunina enilesabayo igama likaJehova kuyophuma ilanga linokuphilisa emaphikweni alo. Niyophuma nitshekule njengamathole. Siyambonga uNkulunkulu, udumo lonke lukuyena. Ngiyacela sigoqe sikhuleke sibonge inkonzo. Qaphela ukuthi wenzani. Qaphela ukuthi wenza okubizelwe yini. Qaphela ukuthi uthunyiwe yini ukuthi ukwenze lokho okwenzayo. Uthunywe ubani? Uthunywe umzalwane enikhonza naye, wathi asambe mzalwane sokhuleka kuloya muzi. Uthunywe ubani? Uthunywe umfundisi wakho, wathi hambe uyongcwaba lapha. Uthunywe ubani? Awuphendule lo mbuzo. Uma ungathunywanga yilo dala izulu nomhlaba. Konke kuyizeleze. Siguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga lenkonzo, siyabonga uthando lwakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga, sisize Nkosi, senze sikuthunyiwe, sikuyeke singakuthunywanga. Uma sibizela ukuzokuma, sime, silinde izwi lakho, singenzi lutho ungashongo. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, udumo lungo lwakho lonke lukufanele izikhathi zingakabibikho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu izindlalifa zezulu. uNkulunkulu akakubusise lapho ulalele khona lenkonzo. Uyishare, usubscribe. uNkulunkulu uzokubusisa. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.